Kunomuntu mhlawumbe obeyidakelwe nje edlula ngendlela mhlawumbe noma ebhorekelwa wadlula oyifaka lento lapho. Hayi kabe. Akubona ukuthi kunomuntu onesibindi. Umuntu onesibindi bengekanyonyobe bezofaka lento la. Hayi. Mina angiboni kanjani Nkazimulo, ngiyibona lento ingozi nje fanele sinte amaphoyisa sibone ukuthi awume kancane mbala, awume nje ngamaphoyisa. Okuyikho ke ukuthi ngiyahamba la. Ngithatha izinto zami sengiyodayisela kwenye indawo. Ukushiya izinto elengemuva ukulungisa lamanyala wayenze emuva. He? Khuluma iqiniso. Shiya izinto esingasebenzisa kudala emuva. Ya, sangayivula icase. Ngoba sasazi ukuthi iqiniso lilodwa nje. Ulile kuzabe lesa silwana yisona. Kwakuyingenxa yethu. Ithini sasinesandla kodwa abe ya. Ngiyakuxolela. Hayi ngoba naku deserve uxolo lami. Kodwa ngoba mina ngiyayideserve peace. Ngeke ngilibele ngibanishana nomhlaba ngamaphutha enziwe wena. UDetective Dongwe. Ulile impela lo hleza sishumeza sigcina umthetho. Ukwazi ukuthi akidnap ucaptain wethu. Ya wena ngiyazi ukuthi akuzakala kahle kodwa ke nathi besingazi ukuthi ulile uzoyenza lento ayenzile. Kodwa ke siya understand ukuthi ngenxa yobuhlungu nolaka kade ebhekene nalo gcine selumshintsha selimenze omunye umuntu naye agcine engasazazi ukuthi ubani nokuthi wenzani. Wagcina ke behave ngalendlela abehave ngayo. Yebo. Kapteni, manje uthi wena thina sizwelane nolile. Noma siphikisa umthetho? Cha kona into engiqonda ukuyisho lana ukuthi kuzomela silandele umthetho. Kodwa ke lento lekuzomela sibone ngeso elikhulu sithi uyihlaziya kahle yabona ngaphambi kokuthi sithi ukulungisa thatha indawo yawo. Okushuthi kahle kahle kapteni la ekhaya umthetho unabantu abathile abasebenzelayo. Ngoba phela kuba omunye wethu owenze lento ngabe usumgaxoza Nkosi. Ngempela. Kahle umthetho vele kumele uthathe indawo yawo. Ingakho nginibizile ukuthi sibe sonke la. Ngabi imina ngedwa uthatha isinqumo. Ngaze kuthiwe imina ngithe. Niyayibona? Ngakho ke ngizocela nje ukuthi bonke abathi uDetective Lillian Dongwe akavulela icala ephakamise izandla. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Hawu. Lili. Ma? Kuhambe kanjani? Awu. Kuhambe kahle. Kakhulu. Yazi ngenkathi ngingena laphana bengiyitshela ukuthi nje ngizo explode ebona nje ngikhuluma into eningi kodwa ngikhulume kahle nje nobaba. Imaki. Uqeda ukuthi ubaba? Yeah. Usawubaba phela ma. Nanoma kuthiwa kwenzakaleni. Uzokla. Mntanami. Unesibindi. Bambalwa abantu abakwazi ukwenza njengawe. Ukuthi umuntu akuphule nje bakwenza ubaba wakho kodwa ukwazi ukuthi ubuyele kubona futhi. Ngiyayiqhenya ngawe. Ngiyabonga. Yo. Yeah. Mela la. Yazi ukuthi ngisamangele namanje. Uhlula amadoda amathathu uwedwa. Yazi ukuthi ukube omunye umuntu ngabe secula amagugu manje. Kodwa ke hayi empeleni mina ngichazekile. Phela ngiyayithanda indoda ekwazi ukuyimela. Endela. Oh, kahle. Lana? Ikhaya lakhe lisha leli. Ah, come on man. What about manje lela sela? Umbuzo umbuzo omuhle ke impela. Kodwa ubuza umuntu oronke. Ngena. Cool. DJ music, music. Dokotela, ngiyabonga kakhulu nje ngakho konke usungenzele khona. No, wenza umsebenzi omuhle kakhulu, Lihle. Hayi, babaningi abantu abane-courage onayo. Bhekana nejele. Phinde ubhekane nobaba wakho. Yabona ngempela ngiyayiqhenya ngawo. Khona bekungekho lula, Doctor. Yazi, Doctor, ngathi siqala nje lama therapy sessions ethu. Angeve ngidiniwe. Ngidinelwe umhlaba, ngidinelwe ubaba. Kwayimina ngidinelwe. Azithe masiqhubeka ngezwe ngazi ukuthi kunesilonda esihlokozwayo. Ngathi saphola kodwa bengizama ukuziziba kodwa sibile siqala phansi siyabhibha ke manje. Kodwa sithe siqhubeka ke nama sessions ethu. Ngaqala ngazizwa ngazi ukuthi sengilight. Yazi ngathi khona nje into esisukile la esifubeni, emahlebeni, emahlombe. Awuzange uzongijaja, Doctor. Nanoma mina bese ngiready ukuthi ngiyihlulele. Yazi lo muntu ade sengimbona esibukweni engasamthandi. Kodwa ke ngibonile ukuthi naye wenzele izinto ngoba kade limele. Ngifuna ungasho. Ngiyayiqhenya ngawe Lihle. Ngiyayiqhenya ngempela. Ngiyabonga. Sorry. Captain. Angomile. Hayi ngathi ngingasebenzeka ke namhlanje sihlobo. Umuntu ukhathalile phela izolo. Oh, badlala madongo. Hawu mfundisi. Siyaphila inceku zenkosi. Siyaphila mfundisi unjani? Hawu amen. Sikhona. Oh, badlala ukahle. Indaba ubuze lo mbuzo. Cha, ngibona unyama nyambana nje ngakho ngithi angibuze. Hayi kanti mfundisi ngiphila njengosheleni. Ngiyacabanga futhi nawe ukuthi hayi uphila njengosheleni. Kahle kahle futhi uphila kakhulu kakhulu kunosheleni. Oh. Ngiyamxolisela mfundisi. Ngiyacabanga ukuthi ukhathele. Hayi phela ithoya izolo ave sishikilisile. Kodwa ngizokhuluma naye. Hayi kulungile, kulungile. Amen. Amen. Ye wena. Imayelana nani yonke lento? Imayelana nani? Yonke lento indlela okhuluma ngayo nomfundisi yokweyisa. Angizwanga. Umfundisi wami, umfundisi kaba. Hayibo. He, ayike. Abe inkinga yakho wena. Ya le yamangaza ke lokho. And the grand sharp. Lesi bekuyisicalo kuphela. Njayami. Inkanyamba isendleleni. Ihamba nesishingishane. It's going to be a beautiful surprise. Kaya mabele kwaso. Izwe lakithi kwaso. Kaya mabele kwaso. Izwe lakithi kwaso. Izwe lakithi. Hayibo. Hayi. Izwe lakithi. Kaya mabele kwaso. Hayi. Abuya nankosi. Bafowethu, bengithi-ke nitshene ukuthi angeke ngisatholakala ngapha. Sengizomuvela ngapha bafowethu. Uyaphi manje? Ya. Uqalile lezi zinto zakho. Hayi hayi hayi, umchunu. Mayi baba. Ya. Ahamba. Ya hayi sengihembe bafowethu. Hawu. Nitshene nabanye-ke bafowethu. Banda. Uy. Oh, Lilian, ngiyaxolisa ukukubiza nje in such a short notice. Ungixolele kakhulu. Akunankinga, Captain. Kodwa ngabe kumayelana nani lokho? Oh, hayi kumayelana nokuthi bese ngikhulumile nabo, ngibachazelile. Sengisho ukuthi ngibatshelile iqiniso. Ini? But-ke kuzomele iy'nsuku zakho zelifu usheshe uyinqamule. Ngoba usuzobuyela emsebenzini ngokushesha. Ngempela, Kapteni? Welcome. Welcome to Christopher. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu, Kapteni, ngiyabonga. Angisomi. No, futhi ngiyabonga. Ngiyabonga ngempela, ngiyabonga. Wow. Madoda. Right, right. Kapteni. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyathembisa ngeke ngize ngingiphoxe. Thank you. Woza baba. Yini? Hayi lutho bhuti. We baba, makunento ekudlayo, bodla. Ngalibele ungikhonzela amehlo la. Yini? Awungitshela. Waphela lapho ngale nto yakho leyo. Iphi into? Ekufunana noyihlo. Phela bhuti ayihlanyisa le nto, ufuna ukushintsha isibongo manje. Ingoba ufuna ukuthatha amakhosikazi amathathu, yakhumbula? Hayi. Ngiyakhumbula bhuti, kodwa ke uma wanqaba neqiniso ngaliphosa ke ithawula. Uzoya yini umfuna? Ngeke ngiyeke bhuti, kodwa ngizokwenzani uma uma yanqaba neqiniso? Yini ungibuza ngalento? Eh? Ungizwe kahle. Yini usungibuza ngobaba manje? Hayi, lo. Awumsindo ngaphandle. Yes, kwenzakalani? Asabe kwenzakalani manje la ngaphandle? Hawu cha, yayinhle lento engiyibonayo. Uyabona uthando luyinto enhle, luyisibusiso oluvela kumdali. Ah, sibonge, sibonge. Amen. Amen, amen. Siyabonga, siyabonga. Oh, wow, nansi ingelosi. Yazi bese ngithi uyangiziba kade ngithi ngiyakuzama. Akakasho lutho kwena. Ubani? Umama Dlala. Hayi wena uyangithusa, sikhuluma ngani manje? Useyazi Sibu ukuthi mina nawe siyantshotshana. Isinto. Uyazi kanjani? Une-video. Hawu. Hawu. Oh, ngakhe nje. Hawu. Sihlobo. Phendula ucingo. Hayi bo, yini inkinga yakho wena namhlanje? Yazi mhlawumbe bekuyi-client lelo, asikwazi phela ukuloke siziba ingcingo eyifana nalezi. Kwenze njani ngempela ngawe namhlanje? Umqondo wakho awukho nje, ulovile nje. Yini inkinga yakho ngempela Gladys? Uthini stop? Iyakhala ifoni uyayiziba. Foni? Ngeke phela ungitshele ukuthi awuyizwanga. Yini ngempela kwenzekani? Uthi ngikhathazekile ngoSibuno ufikile. Nako-ke. Nasekuqaleni ubukhathazeke ngoSibuno ufikile. Uthi ufikile uyashitha, ushithela uSibu. Yeke ukukhanda iy'tori ezizogcina sezona iy'mpilo zabantu. Angiqamba amanga sihlobo. Bebelele ndawonye. Ngizwanga. Sihlobo. Yini ngempela, yini engakwenza ukuthi uqambe amanga ngento enkulu kangaka? Angiqamba amanga sihlobo. Nginane-video. Ayi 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 ayi. Ungalokothi-ke nje ungikhombise angifuni ukuyibona. Ukhumbule ukuthi mina ngibuye ejele ngenxa yezinto ey'fana nalezi. Funa ukukuphindela laphayana. Okwakho-ke lokho kodwa mina engikushoyo kuyiqiniso. Ngokuthi nje ningibuyisele emsebenzini. Le grace eninginikeza yona angiyideserve emva kwayo yonke lento engiyenzile. Uyabona Lili, udlule ebunzimeni obukhulu. Into engijabulisayo nje ukuthi ukwazile ukuyinqoba zonke le ngqinamba ade ubhekene nazo. Okunye-ke uDr Zungu unginikile i-report mayelana ne-progress yakho-ke. Wathi hayi usukulungela ukuthi ungaqala emsebenzini. Ya, yabona Captain uDr Zungu, he's incredible. Yazi ngathi ngiqala nje ama-sessions naye benginganayo isho ukuthi kahle kahle ngi-expecte ini. Yabona kodwa usebenzisa izindlela ezi-unconventional. Yabo lezi lezi ade ngiyidinga-ke mina Captain ngoba kuningi ngempela okade nje ngikuthwele ngingakaze ngixolele. Uyazi iy'ndlela za-Dr Zungu zizenza ukuthi ngixolele abantu abangilimaze kakhulu. Ngiphinde futhi ngiyixolele nami. Kuyajabulisa ukuzwa lokho yazi. Kodwa-ke ngithanda wazi ukuthi ukhumbule ukuthi nangelinye ilanga uma kuthi impilo mhlampe iyacindezela ubhekana ney'ngqinamba, ungafeli ngaphakathi. Kubalulekile ukuthi ubhodle. Ngoba sonke sibonile imiphumela yokuthula ufele ngaphakathi lokhu udliwa unembeza ukuthi ekugcineni kwenzakalani. So kubalulekile ukuthi ungasabi ukukhuluma. Ubhodla nje wazi ukuthi usizakale. Ngiyathembisa Captain. Ngaba nenkinga nje next time ngeke ngifele ngaphakathi ngizobhodla. Hayi ke. Ngiyakwamukela emsebenzini. Welcome back. Ngiyabonga Captain. Ngiyabonga kakhulu. Oh mase singema hayi sengisendlele nje akomama besigungu. Ngizocela nje ungitshele nje amakhosikazi nje ukuthi nje angilinde ngizothi kuba leshanyana nje kancane ngisuke ngabambezeleke isihlobo thozi nezinto nje bengisayisotha out emalaya thozi before ngihambe. Hayi ungakhathazeki isihlobo, ungakhathazeki. Yazi namanye amakhosikazi awakafiki la. Hawu ngiyabonga kakhulu sithando sami ngiyabonga. Sela wena sagogo, lethela leyo foni. Ngeke ifoni yami khohlwa. Khohlwa. Ngiselethela leyo foni. Khohlwa khohlwa uzoyithola ifoni yami. Yini wena ifoni yami letha ifoni yami wena. Jwayela abantu kabo. Ngiyapheka futhi. Jwayela uqoqa ukukhuthuza mina. Lalela la wena, lalela, lalela, lalela la wena sagogo yezwa. Isayili uzonginikeza le foni noma kuhlanganisa nabakini abakulethela emhlabeni uyezwa. Ish. Letha. Jwayela abantu kabo. Nganamali futhi. Awe ma Nkulunkulu wami. Oh baba abantu balakwama bangisize. Awe ma ifoni yami. Awe ma sizani. Sizani bo sizani. Awe ma. Awe ma baba abantu balakwamasho. Awe Jesu. Bafowethu, vimbani nalisanya lo muntu wesifazane. Vimbani. Vimbani bo. Vimbani ndoda. Vimbani. Hayi bambani. Vimbani ndoda. Vimbani la. No, hayi hayi angisemina le. Ningenzani kanti? Njengeleni manje. Angenzanga lutho. Angenzanga lutho. Angenzanga lutho. Hawu. Ningangibambi bafowethu ngiyekeleni. Ngiyekeleni bafowethu. Niyose ningiwise manje. Ayi ayi ayi. Ayi. Wena. Uye ngempela. Satan. Uyazi mngani umnyanga ngifunana nawe bandlaneni. Kanti wena usifihle lapho. Satan endini uwe lo uwe. Yonke le mnyanga uwe lo Satan. Shirley. Shirley. Yini? Nginike ithuba lokuthi ngichaze.